Asibuyele sombweni kwi-channel Pastor Winning Law uyachaza amaphupho obani nofanele ukuthi uyaqikelela ukuthi inamba uyisensa kuphela ngoba uyimember i-channel noma ke ngoba ucontribute kwi-channel kuphela. Uyafona from 9 ka 5 ntambama au WhatsApp ufona from Monday to Friday kuphela. Saturday and Sunday ungangifonele. Sibhekana udaba lamaphupho njengenjwayelo. Namhla sibhekana udaba lwekhukhula kunombukeli nomlandeli obebuza la ngophupha ukugijiswa yikhukhula noma ujahwa yikhukhula. Now wesingakusho yini ikhukhula ama floods when you are being chased by floods. So number 1 ngokujwayelekile mangenze uphuphe ikhukhula kungawupha uluma zikujaha lokho kusho kungenzeka uzovukelwa abantu baphenduka izitha bakuzingele ngoba befuna ukukhaphela ngaba ngenxa yentukuthelo amaqhubu okanye inzondo. Izaga 17 verse 14 uqala kokuxabana kunjengokuvula isikhukhula ngaloko yeka inkani ingakashisa. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha ikhukhula kuyaba uPawulo umazi kujaha lokho ngabe kuveza ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi kunomuntu okugadla ngemithi emibi ngoba efuna ke ukuqeda ngawe noma ukuphazamisa izinto zakho. Number 3 yenzeka futhi uma uphupha ikhukhula kuba uphawu olungaba oluhle uma zikujaha kodwa uzivimbe. Lokho kusho ukuthi ngenzeka uzokwazi ukunqanda uthuthuva uphinde udala uxolo noma ke udala ukubuyisana phakathi kwakho nesitha sakho noma umuntu oyimbangi yakho. Number 4 kwabanye abantu uma uphupha ikhukhula kuyaba uPawulo uhlumazi kujaha zingakufici. Lokho kusho ukuthi ngenzeka uzophenduka esonweni okanye uzophepha engozini noma esitheni ekade sikuzingela noma esikuzingelayo. Amahubo 32 verse 6 ngakho ke yilowo nalowo olungileyo makakhuleke kuwe ngesikhathi sokufumana impela kuyakuthi lapho amanzi amakhulu ekhukhula angafinyeleli kuye. Number 5 ngokwenkoloko uma kenze uphuphe ikhukhula kuyaba uphawu olubi umazi kujaha osoliveza lokho ngenzeka ungase ubhekane nolaka nentukuthelo okanye impindiselo kaNkulunkulu ngenxa yeziphambeko zakho. Amahubo 8:8 verse 16 ulaka lwakho oshisa lungehlele ukwesabisa kwalo kungiqedile kungizungeza njengamanzi imihla yonke kungikaka kanye. Kanti ke ngokwesintu number 6 uma ngenze uphupha ikhukhula yabo uPawulo umazi kujaha lokho ngebe kuveza ukuthi ngenzeka izitshalo zakho sesondela ngolaka kuwe. So kuyenzeka kwabanye uthola ukuthi lawa manzi ayizikhukhula akhomba ulaka oluvela kuphi ezitshalweni. Uma zimjahali izikhukhula ukuthi izitshalo zalo muntu ngenza seziza ngolaka ngaba ngenxa yokuthi mhlawumbe lezi izitshalo ziyaphendulwa noma ke yena lo muntu lokho khona ngakwenzi kahle ezitshalweni zakhe bese ziphakama ke ngolaka. Siyabonga kakhulu sibheka la ukuphupha ujahwa ikhukhula uphupha ugijinyiswa ikhukhula when you dream of yourself being chased by the floods.